ufika nje. Baba. Azabanye abantu so. So utheni futhi baba? Ngiyakumemeza, anti ngiyamemeza vele lawo usezwe. Into ngibone ngapha. Hayibo baba. Seliboneni futhi sokuthi ungathi ungumfazi womuntu. Uphumela muhla, ubuye ukhole ngene. Ubani futhi baba? Umadube next door. Umadube? Khatha ukwazi. Kuyini kathi ungena vela ngapha? Into esikhulunywa wena ngiyagcwala ebantwini abantu awuthengisa umzimba. Hayibo baba. Uyakhikita etawuni kusuku. Nxa isitshela abantu into ubambe peace job. Cabanga, umfazi womuntu. Indoda ayikho iyesebenza, ushiya abantwana bodwa. Ikufika khona. Asolithi ukhole fika tesa busuku. Ukhole fika. Hayi kodwa shala uzidlalisela isikhathi kambe shwa kule mali inkolo kungatshona udikideki $20 ubusuku bonke $20. Awu mama lo la ikala sikhathi engasadinga umsebenzi $20 the whole night. Ngudlalisa isikhathi lo mama. But $20 kambe shwa baba the whole night umuntu lakhe busy. Hayi. Ngudlalisa isikhathi sakhe. Wena uyakwazi? Baba. Uthi wena uyakwazi? Mina hayi mina baba kangikwazi. Khathi kunini lapho engizokhulunywa khona ku radio. Kumbe yini ngama confessions anisakwazi khona lapho engizwe khona. Hayi mina kangikwazi.